Amakhola akholelwa ekwahlulelweni kwezenzo zomuntu ukuthi ubenzani emhlabeni, ubenza okuhle, ubephatha abantu kahle, ubephatha abantu kabi, ubenzani emhlabeni. Ngithi fanele ahlulelwe ngoba khona abantu abaphatha abantu kabi kodwa la emhlabeni ayithola ijustice, abahlulelwa, ababoshwa, abashawa, akukhulunywa nabo, no, baqhubeka nokwenza intembi, umuntu azashona enza intembi. Usho ukuthi lo muntu loyo ngeke ahlulelwe, ngeke kuvuke kwabafile ahlulelwe. Khona abafa bengenzanga lutho, khona abashona beshonela into abangayazi. Usho ukuthi bona ngeke babuyiselwe lokho. Shuthi life ibingekho fair kubona, ibingekho fair no, ilife ifair kuwo wonke umuntu. That's why kukhona i-judgment day, usuku lokwahlulela. Wonke umuntu uyovuswa njengoba sadalwa sasingekho. Ngithi singaphika kanjani ukuthi singabuye sibe khona? Ukwenza into kokuqala kunzima kunokuyenza okwesibili.